khona nomunye futhi opposite nakuthina kuthiwa umkhizi na umkhizi uyasho nawe uyasho ukuthi ngelinye ilanga nawe wayeseyilalele nje wabona umuntu esifazane ngene endlini uthi lo muntu esifazane muhle ngalendlela ukuthi nje uyamhalela kwayena unawe ayigcina nje naye seyithola sephezulu kwakhe lo muntu esifazane only to found out mabethu siyaphaphama akukho umuntu uyedwa endlini uthi-ke naye mevuka-ke hayi akukho umuntu endlini uthi kwabuya-ke nakunake umkhizi umuntu nabantu abadala uthi uma beseyilandelela into wabona ukuthi no mani into elaphaya kuloya muzi loyaya. Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhulumayo nguDokotela Ncekeza. Nginonondumiso. Unjani sisi? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Please introduce yourself kubabukeli. Usho ukuthi uphuma aphi nendawo yonke into kanjani? Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami nguNondumiso ngwakhanyile. Ngisuka eClermont. Okay, ulethwe yini namhlanje? Namhlanje ngilethwe inkinga engibhekene nayo kumuzi kaBabana osendaweni ekuthiwa isitshela iminyama eDabe. Okay. Alright. I know ngachaza ukuthi kwenzekani. Okay, kahle ukuhlala kwami ngihlala eClermont nogogo. Simo sokuthi abazali abasekho bashiya emhlabeni bobabili. So before Babana ahambe emhlabeni umuntu nje owezulu osebenza ngokwesintu omthandazi. Kwa ukuthi ke uma esengasekho wathola istepmother lesi mabesithola babambisana naso kodwa kuyikona ukuthi istepmother besingangithandisisi kahle hle. Because besinamagama esilokhu siwakhuluma kumina mangabe ngikhona ekhaya angekho right like njengokuthi nje ngifuna ukukhwela uBabana mabesixabana each and every time besixabana nawo mama hlezi ngikhumbuza ukuthi vele uma wena usewafa kokuthi Ufuna ukukhwelwa ngobaba? Yeah, bathi ngifuna ukukhwela uBabana mina ngoba nakho mase yafa njengoba ngilana mina ngifuna ukuzolela isikhala sama. Suthi wena usuzoba ngumfazi ekhaya? Yebo. Kamanyamazi. Babukeli, I'm coming up with a competition of 10,000 rands. Ngidinga abantu abawu-10 abazowina 1,000 rands each. So if you subscribe to my channel, you have a chance of winning 1,000 rands. I need only 10 people to subscribe. Ukusubscribe akumahala. And once you subscribe, uzongithumela i-screenshot sokuthi you subscribed kwi-channel yami. Ungithumela kule number ezovela la escreenini. Ushuthi no Dokotela ngisubscribeile nampu ufakazi. And then I'll be picking abantu abawu-10. Ngizokhetha nje abantu abawu-10 engizobawinisa 1,000. So ke kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngihlala nokho because ngangibona isimo indlela yakuyiyona. But bengihlezi ngimfika ubaba ngizomvakashela ngaso sonke isikhathi. And Babana behlezi ke mina sibonda naye nge-free time yakhe uma beqeda ukusebenza ngabantu bekangibiza esikoleni sakhe athi hayi Nondumiso njengoba ngakhile la ekhaya it because ngenzela nina nabafowenu kanje kahle nje kuBabana siba u3 emini omdala kuzoba ubhuti wami ongilama bese kuba umagcina wentombazane ozalwa istepmother. Okay. Then ke umama ke mebethandana ke naye stepmother lo Babana kwa ukuthi kumama kuyahamba kuyothwasa sakhe wenze lento yezulu kuyokuthwasa sakhe. Okay mina ngazi ukuthi ukuthwasileke kanjalo kanje ya only to found out ukuthi baba mesengasekho kanti umama wakwenza lokho waqeda lo process yokuthwasa umlaphi ke nawe wendabuko kodwa ongafani nobaba because baba yena beumthandazi umama beyisangoma. So ekubeni kwakhe isangoma kumama agcine sethatha into okuphila ke mayithatha into okuphila ke angeke ngize ngazi noma baba wayazi yini yena okanjani but mina iqiniso ngithole umama esengasekho futhi nabo baba esengasekho. Wathathi into yokuphila izini like isithwalo. Yes. Mayithatha isithwalo lesi ke kubantu ke abanye abakwazi ukubona ke lokho ngale ongabonwayo. Babefika ekhaya bezothwasa uthwasa like baba esengasekho kodwa befika bezothwasa kuyena lo mama lo befika bezothwasa uyazi namadlozi abantu abafani kukhona okunye okuzovela ezini like iphupho la kuboniswe ephupheni ukuthi hayibo la ukhona kukanje thina sifuna into kanje. So kunomunye umfethu ngeke ngize ngimusho ngegama okade ohlala khona lapha endaweni owakwafika naye ekhaya ezolashwa naye ngokugula kwakhe lokho ayenakho. Only to found out ukuthi mengabe sehleli naye kaRawundi la kusonto la khona because kunesonto ekhaya mase hleli kaRawundi angitshela ukuthi hayibo yazi sisi kunento kanje
yena bengangibizi ngoSisi bengibuza ngomafungwase athi yazi mafungwase kunodaba engithanda ukuthi ngilikhulume nawe kodwa manje ngifuna usikhulume ngasese mind ngaleso sikhathi umama usakhona cause yena ngisomsiza ngokumlapha njengoba egula ngimbize nganeno ke nami isihlebe ngithi mina hawu yini manje asho ukuthi hayibo yazi ngale emva kwendlu kunendawo nje la sigezela khona eyibathroom ngitheme ngithi ngiphakamisa ukhetha lathayela ngafound out imbobo edeep eshona phansi and I was like imbobo eshona phansi angi-understand indaba sekhala wena ohlala khona okay kanjani manje etshela iminyama la kwakhe khona baba alright kanjani athena ayi ngoba ngiyakubona ukuthi awuyitholi awuyiyeke lento asihambise entabeni okay cause nami ke mengingaletshela eminyama kuyangiphoqa ukuthi ngilandele iyalelo zasekhaya baba phezulu kwenyathelo ayisihambisa kuzona so kungiphoqeke nami ukuthi okay ngamkeleke leyo nto leyo ke ngivume ke nawo kuhambe ngentabeni ngiyolanda amandla ke nami phela ukuze idala zasekhaya zingibonise ukuthi ithini way forward okay mengibuya ke entabeni ke okay ngithole ke sihlale ke futhi naye athi utholeni lapha entabeni ngithi mina ngizizwa ngomuntu oshintshile nje angazi kwenzakalani uthi yena yazi ukukhuleka kwakho uthema ukukhuleka lapha wakhulekisa okwababa baba wakho kodwa ke namhlanje sithi konke ngifuna ukutshela yona ke manje bese sibuye entabeni kahle lo mama lo konke ayithatha uthatha into yokuphila isithwalo sakhe sabantu abawu3 uMantindana I don't know noma uMantindana noma uTekolosho ukuthi angikwazi ukubahlukanisa but abantu abafishane abafana abawu2 nentombazane eyodwa kanye nenyoka ngaphezulu inyoka yakhe le usigidagida le nyoka yakhe le iyona ezenza abelosi khona into ekuthiwa abelosi abelosi lento le khala oh alright yeah like lonto yonto okwazi ukuconnecta ngayo kubantu abadala abakutshela yonke into isigulo salowo muntu loyo usukeze endumbeni yakho ukuthi lo muntu wakuphethwe into kanje ikhambo lokumsiza e1 no2 no3 yabo so lento ya replace kahle idlozi esekhaya kahle umama wenza ifraud wayithenga lento kahle ngokwakhe wayithenga lento lena kuba yena kahle lento okuthiza abantu ayikho kuyena akulona ubizo lwakhe okay ngiyayizwa ke lento ekhulumayo akulona ubizo lwakhe yena shuthi ngasho ukuthi befuna ukuhamba phezulu kwenyathelo zamyeni wakhe kube ngazi ukuthi naye banento eyodwa efanayo kanti ubaba nje ubeyithanda lento eyenziwa yes kodwa ubaba yena bewumuntu othandazayo yabo uphilisa ngokuthandaza nangeyiwasho umama yena besebenzisa izinto engekho right ukuze wena ulapheke le nkinga yakho sokubhekene nayo so ke umama ke mayithatha ke lento benginakho mina ukumbona umama esaphila esebenzisa lento yakhe kuround wakhe because nabe senesigodlo sakhe kahle nje ekhaya kuno round abawu3 manje isigodlo sababa uround kamama partner nendawo bese kuzoba yisonto okay so umama benginakho ukumbona uthola ukuthi uhlele esigodlweni ukhuluma yedwa akaphethe ngisho ifoni esandleni but kunento yakhe akhuluma nayo kanje like lokho yayikhulumisa lento le mengithi ngiyadlula mina ongishanela igceke mhlawumbe ngiyombheka ukuthi usa right indlapha esigodlweni hawu umuntu okhuluma yedwa azahleke futhi ngibuye ukuthi hayi ngeke no ngihambe ngiyotshela amathwasa ngithi mina ngeke umama wenza izinto ezistrange lapho kuthi hayibo uyaphazamisa wena ukhuluma nezinto zakhe amathwasa ayangitshela wona ukuthi ayazi wona ukuthi konke ayazi mina engayazi yabo mina bengiwatshela ukuthi ngiyambona enza ukuthi uyamphazamisa usaconnect yabo nginganaki mina kwathi ngelinye ilanga elinye ithwasa ke la ngitshela ngize ngigagule ngegama la ngitshela but si close kakhulu nayo because namanje sisakhuluma la ngitshela ukuthi hayi umama vele unazo lezi zinto lezi and nabo bathi ngelinye ilanga belele esigodlweni ngoba bamathwasa nokulala khona esigodlweni ungakakhiwa urawunda benolala khona esigodlweni sakho umama so lesizokwazi sa connect namadlozi abo nawo since ezokwenza lento azoyenza bathi ngelinye ilanga bevuka banomkhubo ukuthi bavuke ngo12 intatha beshaya inkamba nango3 bawushaya inkamba sebawogeza uthi ngo12 bezovuka bekhuleke bese bayashaya inkamba the time besaphapheme nje bazoyishaya khona into engathi ithela amanzi ukubona mabuzo uthela amanzi ebhakedeni angisazokhala athi engathi umchamo like uthi babukana bonke karawundi ukuthi hayibo ngabe kwenzakalani uthi mebephenye ibhayi abayiboni into enze ukuthi kube lo sando kodwa lo sandi khona yona yabo uthi ayibanganaki vele sebeyazi vele ukuthi angithi nje wabela ithini into yezi baqhubeke bayiphahla inkamba zabo only to found out ukuthi impahla lethambe impandi ilo inkamba nje wabeyiphahla ayiphakama obviously vele ngeke izize iphakame ngoba lezi zinto ziyachama zichamela inkamba
uma uphakama igwebo kumele kuphume igwebu yes Okay. lize chitheke nje mabuyishaya kahle impela yeah ayichitheke igwebu aliphakama lapho seziyanuka the time beshaya vele ukuthi iphufu elinye iphunga ngoba nizichanyeliwe phela heish Bebethi bebamtshela umama ngaleyo nto lo mama vela dini angabakhulumisi. Akafune kuzwa lutho kena ngaleyo nto le mabebemtshela. Yabo. So umama uthi bichamela phakathi ichamela phakathi phela manje into enzala buku izinto zalaba zingalungi. Yabo. kanti lento Ayisebenzisani nabo. Angithi phela uma wakho uyisangoma noma Yes seyinyanga ngokwaziwe endaweni. shuthi yena uyena phela kufanele ayicontrol lento angithi ibe ngemuva lezi zinto zibe ngemuva kwakhe Inkinga phela amadlozi ethi awafani. Amadlozi abantu awafani. Khona nje linye idlozi ezokubhekisa emehlweni ukuthi hayi ngeke la ukhona ngeke. Phuma manje. O lona likushiye lona idlozi lihambe lona. Usale wena wedwa besenkingeni. O eze linye idlozi izofika lizokutshela ngephupho ukuthi la ukhona ubelong khona kumele uhambe impande yakhe ayikho la. You have to ukuthi uhambe. Sekukuwena ukuthi alalela idlozi lakho o uyaqhubeka uyahlala. Mengabe ngibabuza ke amathwasa ke bayasho vela abanye ukuthi okay yes nathi idalo zasekhaya besifike zisibonise kanje ukuthi asihambeni kodwa phela ngesikwazi ukuthi sishiye into phakathi nendawo sesiqalile ngoba abanye babo bayasho ukuthi bazolandela amabhadi bagcina sebegula nangamakhanda simo sokuthi iprocess lade beyenza bayiqedanga kube ukuthi ke kutheni umama ke uyashona meshona umama vele mina senginayo information encane ukuthi umama wasesinto yokuphila but even though noma kade ngakholelwa kukona lokho only to found out mina njobe sengasekho umama sengibuyele ekhaya ekubuyelana kwami ekhaya ngabuyela ngaso isigameko sakhe umama eqeda kwenzeka ubabana ekushoneni kwakhe wadutshulwa asazi ukuthi kwenzakalani edutshulelwani futhi nakhona bemdubula abayithathanga imoto abayithathanga into abayifica emotweni yonke into ayiphelele ngisho ifoni kwakukhona yonke into shuthi izinkala yes naye umama yena bamngenela phakathi ke endlini ekhaya because namanje kusanezimbobo even nefurniture eyayikhona i-defreezer inezimbobo zezinhlamvu angazi ukuthi kwenzakalani nami ngafika ngakusasa sekuthiwa kunomshopho wenzakalile kanje okay ngilokhu ngizama ukuthola information kuba komakhelwane ukuthi kwenzakaleni yini eyenza ukuthi kuzobe kanje basomakhelana nababazi kodwa ke bezwe isibhamu sikhala then basi bayafika kumama uselele phansi udendlizile lucky lengathi isikhathi bengakashona washona lesibhedlela kodwa ke kuthiwa wa testify ke kubaseshi lo wayifikile wabhala statement ukuthi ke into ithini isuka phi yapi abantu bakubo ngicathi bona abaziyo ngalolu daba lolo so ke umuzi kwa ukuthi ke uhlala wodwa ke after lokho ke ulokhu udwanguzwa wodwa umuzi ke wavalwa then mina ngafonelwa lo muntu labantu abasendaweni abagadayo angisazini babizwa ngani noma komedi noma kodwa nje ngafonela labo bantu abakanjalo basho ukuthi ekhaya kuqhekeziwe kuthathwa ama fridge kanje okay ngigizama imali ngalo day ngigibele semtime ngifike nangempela ama fridge awekho sibathole labo bantu labo ke kuyibona bathi ama fridge swabuyise ekhaya so kwangiphoqa ukuthi ngalolu langa ngilala ekhaya ngalolu suku lolo so ke ngathi mengilala ke ekhaya ke sekuntambama ke sokuyise ebusuku ugesi awukho akukho ngisho ama globe but isigubhu sikhona sagesi kodwa ama globe awekho okay ngizama ukukhanyisa ithoshi mind you lento le engiyaziyo mina ngifaka ngekhanda because phela ekhaya isekhaya ngeke lokho ngicabangala lezi zinto lezi ayizazenzeka yabo so mina ngizofika nje ngumuntu nje ngimina ngirelaxile hayi okay only to found out usuhlala kuphi usuhlala ngihlala eClermont mina eClermont yes so ke ngifike ke ekhaya mengifika ke kushaya ebusuku ngilale hayi mengithi ngilele ebusuku ngikhanyisa ifoni phela ngoba kumnyama okay khanyisa ifoni kuzokufika uthele sithongwana ke sakufika ke ubuthongo ngiyalala mengilala ebusuku khona into le ekhaya engazi ukuthi uyibona into le mabuzo uphumela edaning usuke ekitchen uzophumela khona into ekhehlezelayo le balapha passaging ngiyayizwa lento iyakhala kodwa ngazi kahle ukuthi ngingedwa endlini ngiyibuza ukuthi ikhaliswa yini le nto because phela ikhala only if kukhona umuntu odlulayo osuka ngala ozangala ngibe novalo ke manje ukuthi akwazi ngisukume ngiqonga isibindi ngikhanyise indlonke hayi angiboni lutho okay fine qhubeke ngilale la ngithi ngilala khona vele kube ngathi ngidlala ifilimu
ngathi kudlala imovie emehlweni kodwa ngicimezile ngilele ngathi manje ngiyayibona lezi zinto lezi labo sobancane labo bo 3 bayafika bayaphaka ekitchen kuyagoqoziswa kanti njengoba ngibona mina kuyenzeka ngempela ekitchen lokho kuyagoqoziswa kwenzeka yonke lento lena kube kodwa njengoba ngilele ngathi manje singiyacindezeleka mengicindezeleka angisakwazi ukuvuka ngiyazama ukukhala kodwa akuphimiseleki ukuthi ngiyakhala yabo ngiyacindezeleka ngizame ukusho ngegama lika Jesu ngegama labo kuzobuya leyo ndaba lokuthi ngiyaphaphama mengiphaphama bese ngiyavuka ngibheka isikhathi +1 ebusuku intatha ngivuke futhi ngempela ngihambe ngekitchen mekuthi ngiyabheka amabhoda asevuliwe avuliwe amabhoda ehlaphazekile ekitchen ngaleso sikhathi ngithuke manje ukuthi ngeke sho lento engiyiboniswa noma into engiyiphuphayo sho ngempela iyona ngempela ngeke kube mhlawumbe into ade ngicabanga ngoze amabhoda mina ngilala bengekho kanje manje how come singafika ekitchen sekanje umuzi sekhaya mkhulu kakhulu yabo hayi sengiyasaba ukulala ke manje ke ngikhanyisa amakhandlela mengithi ngiyakhanyisa amakhandlela ngizumeke futhi ngikhanyisila leyo khandlela ngilibeka istand mengithi ngiyazumeka la ngiphaphama ikhandlela secishile kodwa ikhandlela akakakhombisi ukuthi babe seliyaphela okukhombisa selehlile sisangu njengoba linjalo lisamile nje kodwa secishile licishwa yini okay kulobu suku bokuqala ngibe naleyo nkinga ngilale ngisurvive engabi nankinga ngosuku lwesibili ngihambe ngekamakhelwane la komunye umama engijwayele ukume ngifikile kuyena fe ngimchazela ukuthi azizolo kube nenkinga kanje angafuni ukuphumela obala ukuthi ithini into ase naye khuleka nje yikhaya lana hamba ekhaya kanje uhlale khona yikini ngeke uzulahle kini hayi nami phela nginethemba lokuthi at least ngoba ukhona kumakhelwane ngikwazi ukuthi ngikhalele kuyena ngingabi nankinga phindele futhi ngosuku lesibili mengiphindela ngosuku lesibili ke hayi ke lento ivele ifike izenze umuntu engidate naye mizenza lo muntu le engidate naye hayi nami ngimangala ukuthi lo muntu ubekwa yini la kodwa futhi ngiyabonga ngoba phela iphupho yabo lento ifika iziphupho kube ngazi ukuthi ke manje ke siyaromansana ke kodwa ke gcine ngafikanga ke lapho cause ngalwe ephupheni ukuthi angaze afinyelele lapho then mengiphapha mina ngempela ngingedwa endlini lomuntu akekho vele ngihlaba ucingo semthami ngimfonela ngithi mina yazi ngibe nephupho kanje hayi anganaka umuntu wami lo muntu othatha amaphupho lightly yabo angayinaki into esukuyenza ngaleso sikhathi ingiphathe kabi lento ukuthi kanjani kwenza lento yenzeka bo hayi ngicina ngilalile futhi ngaleso sikhathi ngizumeke mengizumeka ke iyayiveza ke lento kuyafika ke nangempela manje sishintshile ke sifike ngathi ubabana kungizalayo ke manje kodwa manje ngithusa ukuthi how come ukuthi ubabana afuna ukulala nami ekubeni engizala shothi obviously lento iyona namanje seyiyayishintsha izenze lo muntu lo omaziyo futhi oclose kakhulu nginawo ukuze ikwazi ukuthi ifinyelele la ifuna ukuya khona yona Kwasi the following day ngosuku lesithathu ngizame ukukhanyisa amakhandlela endlonke ke manje yakhanya ke endlonke ke kunesibuko lesi esihambiselana nombhede yangazi bizwa ngani dressing table yes kuleso sibuko leso ngangihlele ekamereni labo abazali ngaloyo langa ngibhizi ngiyayibuka ke ngikhuluma ngedwa ke nginakho ke futhi ngikhulume ngedwa ukuthi yabo nje lempilo ngiphila la endlini angithandi because manje ngiunderstand bengicela abantu babana ke la ekhona benoma bangikhanyisele bangibonisa ukuthi yona iphindile ngibele ngiyithathe ngihlele ebusuku ngaleso sikhathi ngikhanyisa amakhandlela ngiyayibona lento le la esibukweni bawo 3 lokho intombazane kuze kubambelele la kuze kuthi ubabhekile esibukweni ngiyababuka kanje esibukweni kodwa mengithi ngiyaphendwa ngibheka ngasodongweni angibabona kodwa esibukweni ngiyababona abakhuluma and lo esifazane uyambona ukuthi indlela anyanye ngakhona ngoba uyambona ukubambelela kwakhe la ukuthi kuningi akufuqele ngaphakathi enhlizweni yabo ngivele ke ngaleso sikhathi ngithuke ke nami ukuthi hayibo ngiyababona labantu level ecisha ikhandlela ne-social lami lefoni vele ithi filifili libe ngathi lithanda ngathi nginenkungu endlini ngaleso sikhathi kwavela kwaba nesifutha kwashisa into eyibhade ngabe ngisazi ukuthi ngenze njani ngizame ukuyithatha ifoni ngikhanyise mase ngiyabheka futhi esibukweni ayisekho lento yabo angisazi ke manje ngenze njani ngaleyo langa angilalanga angifuni qhamanga ngoba amaphupho enganginawo ngangicindezeleka ngamaphupho engaqondi kahle ukuthi achaza ukuthini kwamanje angikwazi ukuthi ngachaza ngiwabeke kanjani amaphupho engangiwaphupha. And then lezinto besides lokho wena besides wena yabona lento obhekane nayo ekhaya
omakhelwane khona abakubonayo. Yes, omakhelwane ke bona-ke bese sengenza i-research futhi-ke because bebefika ekhaya besho ukuthi hey wasiza wafika sizosiza ngoba manje sinenkinga la omakhelwane. Inkinga yethi kanjena-ke thina omakhelwane asilali uma kasihle Ntanzi ufakazi naye walokho omakhelwane wami. Okay, ngiqale nje ngaye. Uma asihle ngahamba ngithi ngiyombona singimtshela ukuthi sengibuyile ekhaya kanje wajabula na ukuthi sengikhona washo na ukuthi angimele ngilahle ekhaya kanje. Ngamchazela ukuthi inkinga engibhekene nazo kulelo khaya yakhe. Washo ukuthi yebo Nondumiso vele kuyikona lokho. Uqinisile lokho futhi nami ngiyakwazi ngufakazi kwalokho. Umama livele lo wayithatha into yokuphila isithwalo. Vele siyahlupha endaweni angimina ngedwa umakhelwane okhala baningi omakhelwane abakhalayo. Mina ke inyoka ngayibona iphuma kini. Inembobo yayo la iphuma khona yakudla uthango. Yayi la yakhona ayisisibuya futhi yabuyela futhi kuyona leyo mbobo leyo. Ngayibona iphuma ngayibona ingena ngoba la ngineya khona iwashing yami mina ibhekene nalomuzi lo wakini. Uthango lakini ngiyakwazi ukuthi ngilibone. So umakhelwane nje kakhulu kabi hlokana uthango. Washo ukuthi ngiyayibona yonke leyo nto leyo kodwa manje futhi ngaze ngabiza ngishiya ingane ngabiza nabafana bebe khona egcikeni ngathi mina hayibo inyoka engaka nayo ngena lapha kwenze njani. Yabo kodwa kwabe kwaringa lokho ukuthi kodwa vele umama vele siyamazela vele endaweni ukuthi wayithatha vele into yokuphila. Yabo so nathi ngangafuna ukuthi nami ngibandakanyeke kuleyo nto ngoba uzothiwa nginake indaba zakamakhelwane engahlangene nazo ngashiya kanjalo kodwa ke mntana ususizile ukuthi ke ufike ube khona. Hayi abafana ke laba bethwase ekhaya ke nabo bayakhala ngalokho ukuthi ke baya experience lokho babekwazi lokho ngoba lapha ngemumva emva kwendlu kwakukhona ikhona nje indawo nosonuthi kukhona indawo ewukhetha enomgodi la bahlala khona. Shuthi ke inyoka nayo inendawo yayo ke la ihlala khona la eceleni. Angazi ukuthi yipi ke leyo ndawo kodwa nje kunomgodi umgodi wakhona usempompini ifika ingene nje shuthi lapho bese iphumela khona angazi. Kuyenzeka ibonakale kuyenzeka ingabonakali. Mina kankaze ngayibona ke yona ke inyoka ngaphandle kwalabo bayiveza bona esibukweni ngababona esibukweni. So ke omakhelwane ke akuyena yedwa makasihle okhalayo baningi ke nabanye omakhelwane. Omunye ugeli nje engagcina nje kuya ngale last week. Ugeli ke wafika wakhuluma nami ke washo ukuthi ke yena ngokwakhe nawe uyayibona lento lesibukweni mabe bukhulelwe ke yena ke. Uthi na wathi ayibona lento esibukweni wayibuza wakhuluma naye esibukweni ukuthi nifunani. So azasho lezi zinto lezi ukuthi azile kwena thina sizenganeni le ithwele. Kuthi ugeli ingane yami ihlangana phi nani nanobani uthi wazama ukuchela kwathatha into yakhe yokuchela lento leyavela iphebeza into ayichela ngayo yashaya phansi achitheka. And lo gele uthi umuntu wakhe ke unokuthi avuye njalo uyabhema insango. So unokuthi mabe eyishukela idamu lakhe ke uthi yena uyayizwa lento ihlele eceleni komphedo kodwa akayiboni umuntu wakhe. Kodwa uyezwa ukuthi khona umuntu ohleli ngoba umphedo yabona uvoshoka. Ukhombisa khona umuntu ohleli njengamanje. Uthi yena umuntu wakhe ke yena uyamuza umuntu uthola ukuthi uhleli eduze kwakhe lapho ngaleso sikhathi umama wakhe usukelele yena. Uthi mase siyazama ukumvusa umama wakhe akavuka ukhombisa ukuthi ucindezelekile ngoba usuke ekhala la umama wakhe yabo akuvukeki. Manje lo bhuti lo uthi nawe uya experience lento le baningi abantu bekhala ngalento le. Khona nomunye futhi opposite nakuthina kuthiwa umkhizi. Na umkhizi uyasho nawe uyasho ukuthi ngelinye ilanga nawe wayeseyilalele nje wabona umuntu esifazane ngene endlini. Uthi lo muntu esifazane muhle ngalendlela ukuthi nje uyamhalela kwayena. Unawe ayigcina nje naye eseyithola sephezulu kwakhe lo muntu esifazane. Only se found out mabathi uyaphaphama akho umuntu uyedwa endlini. Uthi ke naye mevuka ke hayi akho umuntu endlini uthi kwabuya ke nakunake umkhizi umuntu nabantu abadala. Uthi mabe seyilandelela lento wabona ukuthi no man into elapha ya kuloya muzi loya yabo. So kahle lezi zinto zidlala abantu nje. Yes seyiganga ngabantu manje since umawaze sengasekho phela umuntu okwazi ukuyicontrol. So manje nje base izinto ezihlala zodwa nje inganakiwe sekwazi manje ukuthi ingene emzini yabantu zifuna into ezifunayo iphume kanjalo. So manje wena akwazi ukuthatha over umsebenzi. Angeke ngikwazi ke nje bandla uzicontrol yabo. Ngeke ngikwazi nanokuthi zinegazi la mama cause wagcatshwa ngazo la zagcatshwa ngegazi lakhe. Kube mina beke seside laba bahla bengizosho ukuthi bengizikibe nankinga cause igazi laba bamvele. Manje uma vele angikho connected naye. Yakho connected. So manje nami ngiyasaba ke cause njengoba seyiqalile ukuthi nami zingenza izinto engayitholi kahle okunye engikhohlo kusho ngathi ngifika last week izancela amabele. Eish. Ngisesangweni nje ngisangena. Amabele amavela agwanza nje abamakhulu ngaxaka ukuthi hayibo kwenzakalani. Mengithi ngiyakhumula uBra amabele mangaka ayalenga. Abhlungu futhi nakhona.
So ngathi mengimtshela ke lo mama wakhelana engifikela kuyena ke washo ukuthi ayizona siphilana nokuthi angize ngisanda kuthola ingane so manje zilandela ubisi manje lezi zinto sizidla amasi so manje oba ubisi mina usakhona ngithi emzimbeni so manje sizona zijabulela kona lokho ukuthi at least nangumuntu omusha sesokwazi manje ukuthi sithi ke ngaye since vele sikade sagcina uyawathenga kodwa amasi ekhaya hayi ngeke ngikaze ngiwathenga futhi ngiyasaba ubowathenga nje ufaka ekitchen hawu ngeke ngiyasaba ngifuna uqonga manga zingaxolela abantu hayi ngeke ngiyasaba because nangelinye ilanga ngathi ngifikile ngapheka ngathi ngiyavuya ekseni ukudla kubolile eish kubolile nje kubolile kunesimonqwane impela kubolile then ngabona ukuthi shuthi izona sifike zadla so nje lokho kwamasi ngiyasaba ke impela ukuthi ngiwathenge ngiwanikeze ngoba angeke ngize ngazi ukuthi yini ezoyenza emva kwalokho mhlawumbe uzofuna ukuthi phela ngoba sengiyithengele mhlawumbe zilandele mina angeke ngikwazi ngiyasaba you never know but it's okay so wena yini okhala ngayo ke namhlanje ukuthi abantu bakusize ngayo as usuxoxela oludaba mina into usize ngicelayo njengamanje lokuthi isifiso sami ukuthi ngibuyele ekhaya since umuzi wasekhaya usele wodwa ungenabani so bengicela bandla kubalaphi bendabuko ukuthi bangisize bazongikhiphela zona lapha egcekeni zihambe nje totally so that nami ngizokwazi ukuthi ngibuyele ekhaya because umuzi wasekhaya uyangidinga njengamanje usele wodwa nje uyifanele ukuthi uyinxiwa nje ngisho kanjalo so ufuna umuntu strong ozofika mina anginankinga nokuyinikela ukuthi ngibuyele ekhaya ngisifiso sami vele ukuthi ngibuyele ekhaya ngiyonakela umuzi wababana nami ngeze izinto engibele ngizenze ezokuthi ngibajabulisa abazali but into engisaba ukuthi ngibuyele lapha because izinto zakhe umama njengoba ngithi mina zikhona ihambile it because esikolweni sakhe mungabe uvula kunendwangu emhlophe emboziwe izinto zakhe zonke zisakhona ayisebenza ngazo abayithathanga abantu bakubo yabo so manje bengicela ukuthi ongenani ke mhlawumbe kuzama ukuthi ikhishwe lezo zinto lezo ke lapha emsamo wakhe ukubhidliza nalo around wakhe because vela akashadanga akaziwa namadlozi society laba ba so manje I doubt ukuthi mhlawumbe ukubhidliza kwalo around mhlawumbe khona inkinga engaba nazo vela angihlangene naye yabo so mina bengicela ukuthi ke abale bendabuko bangisize abantu bazongisela lezi zinto lezo ngoba ziyahlupha ngempela endaweni sebahluphile abantu ngoba ayikhethi le anti shaya kwasana umfana intombazane iyagalela nje umdala umncane iyahlasela kwasana and bayasha abantu ukuthi ziyabalala strong ayidlali nezingane mina ke zazingitenga ukuthi nje zincela amabele ke one time zazincela nje and lento mabifika kweni ifika izenza umuntu omaziyo yabo so nje bengicela nje bandla ukuthi ongenani ke bangisusele zona ngibuyele ekhaya yakhe namathuba omsebenzi futhi ke nawo angisebenzi angifundi ngumuntu nje ukhona awusebenzi yebo angisebenzi bengafisa mhlawumbe ukuthi na mevuleleka amathuba omsebenzi ngikwazi ukuthi ngilekeleleke lapho ngithola umsebenzi ungenani ukuze ngikwazi ukuthi ngilekelele ikhaya ngoba ikhaya lasekhaya lifadaleli kakhulu izinto eziningi zifile angifundanga nje ngisho ukuthi bengilokho ngidrop out esikoleni ngingasho futhi ukuthi mhlawumbe indaba isemumva ekutheni mhlawumbe kumele ngilungise izinto zezizulu angeke ngize ngazi because bengifike ngoqala nje kahle impela unyaka esikoleni kodwa ngiyeke phakathi nonyaka noma ngiyeke unyaka usiyophela izathu salokho futhi nami ngeke ngize ngitshela ngoba ngazi ngivele ngikhathale ngifela ukuthi nje sengikhathele sengathi ngayeka so umsebenzi if someone has to offer umsebenzi okanjani ongawujabulela nginayo qualification ye cashier yes nginayo qualification ye cashier because bengisengekhona la sengiyabamba khona ngathola experience yayi cashier yake beki all star bengisebenza restaurant so nginayo qualification ye cashier futhi nginayo I basic computer nginayo futhi nayo also no grade 11 but matric anginawo okay no I leso abantu bazokusiza if ukhona umuntu onosizo if ukhona umuntu ucabanga ukuthi mhlambe ngayo sikhupha lezi zinto ezilala abantu angithinte kule number ezovela la escreenini no leso uzolithola usizo